Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphike la kuzofinyelela khona le video. Wengane wethu, ngabe uqala ke ukungena kule channel icwekunezele usubscribe. Kuboshwe umfundi oneminyaka engu-13 ke osolwa ngokudubula uthishanhloko. ZIMKHALELE umfundi oneminyaka engu-13 osolwa ngokudubula uthishanhloko ngoLwesihlanu ekuseni. Esikoleni ke afunda kusona ke iPrimrose primary eGermiston. Kuthiwa ke umfundi ke uzovela maduze ke eNkantolo yeMantshi eGermiston ngecala ke lokuzama ukubulala. Ngokubeka ke eGermiston City ke news ke uthishanhloko oneminyaka engu-51 ke uphuthunyiswa ke esibhedlela ke sendawo. Okwamanje amaphoyisa kaseqala ke uphenye ukuthola ke ukuthi isibhamu ke esithathwe ke amaphoyisa ke siphuma kephi. Kusho ke lapha ke okhuluma laphoyisa uColonel ke Timakato Nemvuli endaweni ke lapha yesigameko. Lo mfundi ke owenza ke ugrade 6 ke kusolakala ukuthi ke ubelwa ke ekuseni ke okuhwele ekutheni ke abizelwe ke office ke likathishanhloko. Wengaza kwethu ngifisa ke ukuzwa umbono wakho ngalolu daba ke esikubikela lona. Mina sengiphuma njalo ke ngintatheli ya ku YouTube. Ahlangane ke lapha naphansi kuma comment section. Ungakhohlwa ke ukucindezela ke usubscribe. Uzwa Twitter zonke ke indaba esikubeka zona ngolimi kaMageba isiZulu eziqiniso. Mhlanje kule channel yethu ungayindawo.